Hayi ke umuntu omnyama icaceca. It's not about you and about your needs. It's about this guy's interest. It's about iphakethe imali. It's not about the needs of the people ukuthi anjani. Yini ngathi I'm prepared to give ama vote to ANC if land will be expropriated without compensation. It's about money. And aqhubeke athi umuntu okufanele abe lo minister uFloyd Shibam. Hey, VBS loading. Shuthi hayi washaya kahle, bayishaya kahle lenyoka. Strategy abashaya ngaso hayi. Mastermind we strategy. Qhubeka ke umuntu omnyama ke uvotele umuntu ozothi borders must open. Uzothathelwa imisebenzi yakho by foreign people abazodelela within the country, abangahloniphi country, ama-laws country, abenza isinoma kanjani. Qhubeka uvotela umuntu ozothi yena uzofuna ukubuyisela ipower to inhlangano ebenhlumeza for 30 years. Le nhlangano yena ade iphikisa zolo lokho. Ethi ene ayenzi lutho. Ethi uRamaphosa uphezulu on top but doing nothing. Kodwa namhlanje usejikile. I'll tell you why ukuthi esejikile. Use flip flop njengo Thabo Mbeki. They are controlled by the masters from Britain downwards to South Africa. These guys are controlled by the lobbyists. I'm going to route it on my caption. Go to www.myvotecounts. www.myvotecounts with an s.co.za. Uzobona ukuthi obani abafunda. Patrice Motsepe has hedged his funds. He funds the ANC, he funds the MK. You can get annual reports lapho. Annually njengamanje, he's the one who Patrice Motsepe is funding. So bamtshelile manje ngoba ethule nje isikhathi esiningi engakhulumi kakhulu. It's because bafuna ukubona i-movement ye-MK ukuthi where is it going. So now they can see ukuthi slowly we're losing power. So now this is an announcement to say, Mina, I'm going to go in coalition with the ANC. I don't care about the needs of the people. The only thing is that if we stay in power, and Mina, I want money. I want to finance. Hey, vuka muntu omnyama. Vuka muntu omnyama. Awusafuna ukuvotela ama flip-floppers. Uzoyidela inkani. Uzoyidela inkani. Ma ungafuni ubona ukuthi wena mhlambe kuyadlala. Abanye bene bebelokhu bethi umkhonto wani, umkhonto ndini, umkhonto wesinkwa NE. Sikephi namhlanje? Where are we? Yesterday it was a pledge. Pledge of IEC Code of Conduct. That means we are on the ballot. It's a real party that is coming with change. It's coming with change for the people. It's going to be on a clean slate. If we obtain 2/3 majorities, there's a lot of things that can be changed. Number one, it's the constitution. We wipe off this constitution affiliated noma a favor white monopoly capital. Number two, we change the pillars out 3 to 4 pillars, which is it's going to be your judiciary, your executive, which is governance, and then your finance, and then your traditional leaders. Sibuyele masisweni. And then we change our provinces from 9 provinces to 4 provinces. That means the Western Cape, Northern Cape, Eastern Cape is going to be 1 province. Ayekho indaba ukuthi khona belungu abazohlala bathi bafuna ukuthatha over ilentos Western Cape yodwa. Bese befuna ukuyidayisa ngaphandle bese bethi bafuna ukwenza iCape exit njengo Brit exit. Ongeke uyibone leyo.
vuka umuntu omnyama. Ngiyazi la kuma comment kuzoqhamuka abantu kanjalo abadefendayo abazodefenda le nonsense le. Lalelani most yabo kanjalo nibabheke before abanye babo, because mawuzongizela ngobuso mhlawumbe uthi uzongithuka ublock you, yabo. But laba abadefenda ubabheke ukuthi amagama abo anjani, ubuke nje amagama abo. Abanye user abuka amagama abo, uzobe usubona ukuthi akubona abalala abadefendayo. By part of the mission le yokuthi open the borders, and then it's in a sizo stay in power, sisebenzisa ukhoshosho okuthizeni. Vuka muntu omnyama, mawungaboni namanje ukuthi wena kahle kahle uyothatha ivote lakho uyolahla kumuntu ongenawo ama interest akho, onama interest akhe kanjalo, because this guy is affiliated with abanye abantu. Angifuna ukumention amagama abo, but part of them bama artists banama companies out of Africa, outside of South Africa njalo. Banama companies go Namibia nakwezinye indawo. So yakhe interest is about making money. It's not about the needs of the people. That's why this guy always flip-flop. This guy is a trader. Only thing he's interested in is money. He runs stocks. Statements he does, they fluctuate some stocks, and he benefits out of that. Vuka umuntu omnyama. Ngisho ngathi mhlambe nithi yonke lento esikhulumayo it's cheap politics in kodwa egcineni silokho sinivezela ukuthi lento le enithi niyakuyona ayikho. Yabona ekhona njengamanje ile benithi ayikho, ikhona nansi. Yona ke khona. Ile ezokhulula umuntu omnyama emaketangweni. This statement ka Juju, it spells one thing. It's taking ANC back into power. He doesn't care manje because uyabona ukuthi he's losing votes naye on his side. So for them to stay into power, asebabatshelile ama masters uthi lalelani nina nizohlangana, ithina sinifandayo la. Sotshelwa yini ukuthi in wena hamba okwenza statement which is like an illusion ukuthi athi no mina ngifuna ukuya finance because iproblem ka finance wena nje a lame person uzokwazi ngani ukuthi leyo problem ka finance. Akuhlukile nokutshelwa i-IT guys ukutshela ukuthi ifone yakho kanjalo ine problem with the refreshing rate, noma ine problem with the RAM kanjalo ama sectors RAM. Into ongeke uzuyiprove wena ngoba uyazi IT, uzoyiprove kanjani into ka finance uthi ngine problem. Yona engela athi hayi yazini le ngizobashaya ngayo kanjalo ngibakhohlisa ukuze ngingabonakala ukuthi mina kahle kahle I'm going in coalition with the ANC because we want to keep ANC in power, and mina ngibe in power by getting a position. And nakho la kukhulunywa ngo deputy president, ungathola ukuthi vele is gunning for that ukuba u deputy president. Probably it's a deal that has already been signed. Hamba ke wenithatha ivoti lakho uliphosa emgqonyeni. Hayi vuka umuntu omnyama, khohla ungahamba udlala abantu abathi namhlanje ukanje niwingane. Njengoba uyovota umdala uyahlupheka uxakekile kodwa kanjalo ulokhu ufuna ukuthi hayi mina ngiyovotela ukuthi ngiyovotela EFF. Mina EFF eyenze nje enganendaba nama-needs akho. Hayi vuka umuntu omnyama, vuka phaphama. Sikhona kwi-ballot siyokwenza ushintsho to that majority. If we get to that majority, ama-facts is now thina we have facts, we have evidence kumuntu osiholayo ukuthi kwakunjani ngesikhathi sakhe. He did the work. They even admitted Ramaphosa ukuthi he was elected as chairman of the infrastructure in Africa because bayebona imisebenzi yakhe. Bese uzodlala abantu abathi sifuna